everyone, welcome to Z's Cozy Corner, where creativity meets the conversations. I'm your host Z, and you are welcome. Before we dive into the conversations, I'm going to nikhumbuza guys ubana ningalibali kusupporta, subscribe, share, comment, because siyafuna ukuziva izimvo zenu ubana nina nithini ngale nto sithetha ngayo. Ningalibali ke ukusharela i-friends zenu, ne-family zenu, ne-ex zenu, ne-enemies zenu, naye wonke umuntu oqondayo into yobana angayithanda. Well. Today ndihleli no Butsimpiwe wakwangobese. Oh, Butom. Yebo. Unjani? Ngiyaphila ngizamile. Nathi siyaphila ngesikhathi. Siyabonga. Yes, Butsimpiwe wakwangobese from KZN noma uzalelwe la eGoli. Ngiqhamuka eKZN ekhaya. Kuphi nendawo KZN? Ngiphuma ePortshepstone entabeni zaseMzimkhulu. Portshepstone, ne? Yebo. Oh right. Emabhaceni uyibhaca. Then why ungabhacwanga? Ngenziwile nje ukuthi phela senziwa ngumfana. Bayakusaba. No, because ibhaca phela kumele ukuthi libhacwe like sikubone nje ungashonga ukuthi hayi ibhaca ke leli. Hayi lezi zakudala yo ziyahlupa lezi. Ziyahlupa kodwa ke ngilona nje liphelele. Alright. Yebo. Alright, ngicela ke uzi introduce ukusho ukuthi ubani wakuphi. Hayi igama uSimphiwe uNhlanhla wakwangobese. Sibongo ngokuhlala ngikhona la eGoli Soweto eSnake Park. Oh right. Ekhaya njengoba sengishilo ukuthi ngibuya le eSunface ePortshepstone eGumatani isigodi kumphuzo omkhulu. Yeah. Okay. Yeah. Yimnje loyo ke bake bathi ke mabesho bathi ulove letter bangibiza kanjalo ke le eSnake Park. Oh yes, I remember. Yeah, basho kanjalo. Bathi nje incwadi yothando. Okay. So love letter, but in incwadi yothando, Yeah. I understand but in incwadi yothando, but then like why love letter? Why like Sho ukuthi lento isuka emculweni, isuka nasey'nkondlweni. Okusho ukuthi mama sengifikile ngikhuluma ngikhipha ukuphila ikhona asho ukuthi abandende abayizwayo basho ukuthi hayi uthando lencwadi love letter ngisho ngicula ngisho ngibhala yonke into nje. Ivele nothando phakathi. Okay. Yeah. All right, again ubutwami kukhona you are talking about umculo. You are talking about inkondlo. Yebo. So obviously khona eqale yafika and then enye yalandela enye. Yeah. Yiphi eqale yafika between the two? Eqale yafika bekumculo. Mina njengoba ngishilo ukuthi ngiphuma le emakhaya ugogo wami bekana ukudlala kakhulu umculo. Futhi besilalela kakhulu uMaskandi ke kodwa bengithanda nje ukuyicula ingoma ngiyimamele ngiyicule abantu ke bebeyibona lento ekade beyibona kumina. Le wena ungayiboniyo ukuzithatha ngingakuyiboni yes. ngaleso sikhathi leso. Ngokuhamba kwesikhathi noma sihamba semakhaya masondela siyodlala ingoma makiwapi bengihlale ngihamba izinto eziningi bengizenza. Kufana nje esikoleni mangiyena khona esikoleni ayikho ilokhuzana engayenzanga isport engasenzanga. Ibhola bengidlala umculo bengiwenza wonke umculo isicathamiya ichoir igwijo leyenziwa khona la eGoli bengenza wonke umculo besibiza acapella ke le. Okay. Yebo. Inkondlo ke zivele maqeda khamba intombi endala bekade ngikhulisile. All right. Yeah, inkondlo ke elapho khona engathi bengimthanda lo muntu uthi ngizama ukumbhalela something engizokwazi ukuthi ngimsholo yona lapha ya. Wow. Hayi ngathi ngiyenza cha abantu bakhala bathi manje khona lento ephilayo kwena lento leyo uzohamba uyibone wathi vele noma ngisesikoleni ngijwayeza ukuthi mangiyiwane bengihlala phansi ke classini mangiyiwane ngiyithole ngibhala nje bengisibhala ngingabi like kufika nje something ethi bhala. Okay. Ngibhale. Hayi inkondlo ke bengicreate ngayo yonke into. Bengivele nje ngibhale kube lula kanjalo ke ngabona nami ukuthi cha lento ikhona ngaqala ngama phambi kwesikole ngabasholo esikoleni sebengaza othisha ngaqala kanjalo yaqala lento yakhuphuka sebengasambizi nangegama esikoleni basebethi the poet mabehlangana nami besephila lento bekumnandi bese ngienjoya cha nami ngabona ukuthi ikhona kwa from lapho ke. Yeah. Yeah, bese ivelile ke so uzibona nawe ubana no man ndiyayenza lento. Yeah, ukuthi ke amathuba ke ngaleso sikhathi bekade ngakafiki kodwa bengisho ukuthi lento nginayo. Lento ebonwa abantu cha nami sengiyabona. Now exactly.
All right, by that time use-KZN. Yeah. Uyayenza lento. Uyenza nje kuphela, like I think uyenza esikoleni, uyenza makhona lo mcimbi loyo nje. Yeah, bengiyenza esikoleni. Kahle ngasekhaya. Amathuba la wakhona njengala eGoli awafani. Okay. Ngalena nje ngaleso sikhathi ukuze livele ithuba. Kodwa ke bengithi lelo thuba lelincane engilitholayo bengilisebenzisa kakhulu. Kodwa ke bengenza kakhulu nje esikoleni, kakhulukazi ama competition, hayi izinto ezingenziwa kakhulu. Kodwa ke makukhona lokho kukhona ngaleso sikhathi, mhlambe maku December bengihlanganyela nami ngiyokwenza. Yebo. All right. KZN and then bufunda that side ne? Yebo bengifunda khona le ngaqeda. Yini ke manje kulethe eJoburg? Okay, ngapha eJoburg intombi endala engizalayo ubaba wakhe bekahlala ngapha, so inesikhathi esiningi beka ngapha, mina ngingale nogogo. Okay. Then intombi endala le ebishonile uze uyibhalile inkondlo bekugogo. Yeah, intombi endala bekugogo bengihlala naye ngapha. So lo ongizalayo yena uhlala ngapha. All right, okay. And then ke semangiqeda isikole ke kwayimake ngiza ngapha ngakuyena ukuthi ke ngoba vele amathuba izinto eziningi ziseduze ngapha ngathi hayi ngizothi mangiqeda ngifinyelele ngapha ngibone ukuthi kuhlangana kanjani. Yes. Okay, so kahle into ekususe ento KZN as much as busiza kumama, but then like ibikhona nalando bana at least kunama opportunities eJoburg. Yebo. All right. So wafika ke eJoburg? Yeah. Zaqala ke manje izinto. Okay, eKZN ubusenza usiya ezikolweni nakulezo zinto lezo ezincane ne, like bekungekho lapho bazokufonela bathi kune event kuphi hamba uye khona bazokubhadala ukuthi hayi bezingekho izinto ekanjalo, bekuyilokho nje ukuperforma kakhulukazi nje mina bengikwenza esikoleni. All right. Yeah. So wafika ke eJoburg khona ushintsho lela yenza kahle lukhulu kakhulu. Wow. Ukuze mabithi uNkulunkulu uyayithatha into engilutha yenza uthu. Lukhulu kakhulu. Ngithe mangifika la eGoli ngafika nje ngajoyina igroup bebeyibiza iDoronkoop Arts and Crew. Okay. Yeah, ikhona khona le eSneak Park. All right. Yenza iacting, poetry, dance, yonke nje into. Usuke eKZN usenza ipoetry nokucula nje kuphela. Then mawufika kena waeda ngazoeda right. Okay. Thema ngifika nje khona abangamukela kahle umphathi wakhona uLindani Shabani uChina, simbiza ngoChina ngakhona. Okay. Sahlanganyela sonke sayenza lento ngiyakhumbula nje i-first performance yami ngashaya overall winner. Ngifika nje ngiqala nokungena estage ngiyoshaya inkondlo ngifeaturishwe noLusanda, khona intombazane engakhona le bayibiza ngoLusanda. Hayi safike sadlala saperforma, hayi aphuma ama result singasaminanga kanje baphuma kuthele mase khishwa nje leli elokuthi ubani oshayile okubulele. Cha lapho senigive uphile. Because angibizonga phela ku number 1 na number 2. Angithi uyayibona inkinga lento ngazi ukuthi njengoba ngisho ukuthi overall winner ngazi ukuthi mawumele uthole number 1 lapha bese kube yakho, kodwa ke ayisephilile amathemba ngibona singaphumi nako number 1 nakho sethu nako number 1 nako number 2 hayi kuzokwenzeka ke kwenzeka ngalowo ndlela. Cha kwakuyi performance yokuqala nje ngalela langa. Wow. Ngayithatha nje overall winner kahle. Wow. So leyo nto leyo yakhuthaza ke obvious. Yangikhuthaza kakhulu, ngayitshela ngathi cha baningi abantu bayawenza amakhono wabo yilo naloyo futhi angeke ngabaphikisa, abakhona mhlawumbe abangcono kunami. Kodwa ke ngayitshela ukuthi empilweni everything is a challenge. Mangifika estage ngizokompetha nawe ngikusabe. Ngizokwenza into yami nje ngikushaya. Hayi ngihlale ngiyitshela mangiyongena stage ngiyayitshela ukuthi ngiyowina. Ngifuna nje ukuyothatha nje uposition 1. Uyothatha lento yakho mawuqeda lapho uyahamba. Hayi into yami bayazi sebeyazi nakhona leSneak Park nje isikhathi esiningi sebeyazi ukuthi makhona wena. Hayi siyazi ukuthi okwakho. So nje sekunzima nokukompetha nabo abanye abantwana nje. Ngoba
sengiyabona ukuthi yonke lento lesekuba ngathi manje kuyafiva kanti cha Oh Mandlela. into makuyakhe yakho. And uthanda izinto ezehlukile kwabanye abantu because ngakubona the time ubu-performa lapha eMarket Theatre. Yebo. Thina sihleli we are facing that side. Yeah. We expecting ukuthi wena uphume this side. You Yeah. understand? The next thing wena usuphuma ngasemuva manje. Yeah. Kuyenzakalani? Yabona empilweni kumele nje ufike noshuni wakho. Okay. Okunye nje engakufundisa ekhaya ukuthi akumelanga uthathe into omunye umuntu kwamele ube futhi nginale understanding ukuthi mawuyi-actor or uyini kwamele ube neskill ube nendlela yakho yokwenza izinto. You are creative. Yes. Ube nendlela yakho yokwenza izinto. Mina ngihlale ngihlukile mangiyoperforma nje hayi ngihlale ngihlukile. Yeah, ama-performances wakho nge-I2 bewohlukile oyi2 ngikubona u-performance ka-I2. Nokuhlala ngizicabange inkondlo angisathanda ukubhala kakhulu because seyiyaphila ngibonela ukuthi into yami. Alright. As long mangithole itimo ukuthi la siyokhuluma ngani or le ndaba le ngani ngizofika nje ngikufreestyle ngidlalele ngalo yonto leyo. No. Ngihlale nje phezukwayo. So uyahamba stage ungayazi ukuthi uzoyenzani udecide. Angisafuni nokureheza kuyahlupha. Sengihamba nje ngifika stage yonke into ezenzakala la khona ngicreate khona la. Oh man. Nanoma ngibhekile ngisanga create ngawe. Oh. Yeah. Njalo nje. Oh Hlena. So iyona ndlela leyo engenza ngayo izinto ukuthi nje ngibe creative ngihlale ngitshela lo ukuthi okay mangiyokwenza ipoem kwamele ngibe na something entsha engizoyicabanga ukuthi okay ngizongena kanje or namhlanje ngizogqoka kanje or namhlanje angigqoki ngizokwenza kanje bathi ngisuke ngifuna ukucabanga into ezolutha omunye umuntu from le akwazi ukuyihalela lento futhi ayazi like noma like akwazi ukuthi oh ulobe ke sky nje you understand because if usugqoke kanje sonke kuzothi oh yilaba but then kuzokuthiwa yilaba nalo cause futhi mase ngishintshile ababe besangibona mase ngishintshile sengigqoke kanti bathi hayibo uwe loya ababe besangibona nami bengakubona lonto ke. Let's talk about outfit yakho. Like the way ogqoka ngakhona mawuzokwenza inkondlo. Yini ekuyenza ukuthi ugqoke kanje? Bathi ngiyahlanya kanti angihlanya. Hayi mina ngangithi uyahlanya. Manje sekuhlala namahlanya futhi. Bathi ngiyahlanya kanti angihlanya. Ukuzwe mama wenza into enhle. Uzoncoma okay asike sithi ngenze into enhle ufuna ukungincoma. Thina abantu abamnyama sinokuthi ujabule ugcina usuhle uthi hayi uyahlanya lo ngobani uyancoma hayi ukuthi yes not ukuthi uyahlanya ke lo. So ngabona mabethu uyahlanya lo ngathi hayazini nithi ngivele ngihlanyise kaMampela ababona ukuthi cha uyahlanya. Oh isuka lapho ngavele ngahlanya kaMampela ngavele ngayenza lento yaphila and njalo mangingena stage ngiyayivuselela ngifika sengile ukubona umuntu mayekhuleka sekasemoyeni ngifika akasazizwa manje like sekuphila lento ephilayo kuyena right mhlawumbe nje ngayithatha lento ongazi uya understand ungekho aware because like to be honest mina mangiqala ukubona uperform ngikubonile I was like okay ngaba nalanto leyo ukuthi okay ngiyambona we are performing but then I don't know man but what I'm trying to say is I character leyana ne wardrobe like everything is if esene zafita in together zavele zafika ngimangala ke manje engitshela ukuthi nangiya lo muntu lo nayi I was like what so like lo muntu engibona lapha yena akusiwuye lo beke perform hayi akusiwuye lo beke perform sesokumunye umuntu Nkosi yami sesengiphila lapho so ngifanisa namje abanye abantwana Hlena yebo uthando lwami naye belifana njengephuphu lenyoni engayifica ilimele isifiko ingakwazi ngishungile ngayithatha lenyoni ngayipholisa amanxeba ngawapholisa yathi masipholile lenyoni yaqede yandiza ngamshiya ngazisola ukuba lenyoni kuba ngigonanga ngoba bengihlale ngixolisa ngigonanga ngithatha amacala engawenzanga ngijezela ukuphuka kwenhliziyo nami engayiphulanga engayifica sevele seyiphukile ngoba empilweni kunjalo ke kunenhliziyo eziphula ngabanye zisoshwe ngabanye uma ziphola zipholele uyothanda abantu. All right
and then i-poet ihambe manje ngicela siyibeke kancane ke lapho. Yebo. Then sihambe ke manje siye ku music. Yebo. Yes. Umusic njengoba ngisho nje ukuthi ekhaya intade ukuthi iyaculwa nasesikoleni bengiwenza. Esikoleni ngiqale ngenza kakhulu isicathamiya bengisanda omunye nje bekade senza naye isicathamiya sewahamba kakhulu wafika ku Real Messengers. Ngicabanga ukuthi Real Messengers ke yibo abaziwa kakhulu isicathamiya nokuthi ayindlela ayitheka bambiza ngoSiphamandla ke bekangifundisa khona lapho kumhlophe secondary school sisakhula nje khona. Wow. Kuukuthi futhi vele ngenza isicathamiya ngapha ngine group yami ngapha bekukhona nje umngane wami omkhulu nje engikhiphe naye lengoma le enginayo njengamanje esiphumile ezophuma uAyanda Ngiba hlala khona le eThekwini benozanele kanye noNkanyiso besicula nabo umculo weacapella labana ke hayi besama ghost nabo beboza uthi uthisha bekathi mayingene eklasini athi aboba laba baphethe speaker cha besiyenza nje into ngomlomo besicula besithanda kakhulu le music le weather soil kanje acapella music ya besicula lezo zinto lezi kanjalo music and then sikuthanda kakhulu music. So benushaya kuze kube ngathi kune speaker la. Yeah, hayi besicula. Hayi besushaya. Benisenza vele lento le yenziwa the soil. Yeah, sushaya nje senza yonke leyo nto leyo. Kwabo ukuthi ke ngokuhamba kwendlela impilo iyake isihlukanisa sabantu njengoba ngasho njengoba sengigcine sengingapha bona sebesele ngalena kwabo ukuthi siyahlukana kanjalo ngomusic wethu. Besiqhuquzelana noma singasekhaya bekuyimini wade baqhuquzela ngithi hayi bafuthi siyahlangana nini nanini sorry yeza labani kuphi or isizoya kuphi besihamba futhi nezinto besinganqeni besazi ukuthi hayi lapha bayacula. Yeah, sihamba nezinto singanqeni kodwa hayi kwabo ukuthi ngokuhamba kwendlela siyahlukana. Kwaba into kanjalo nje ngomculo but awuzange waphela kumina ngithe noma ngifika ngapha noma kade ngasebenzisi kakhulu ngapha but nginayo lento lokuthi uyacula njengoba ngisho iziningi izinto engizenza ngihamba kakhulu ingoma ke le esigida khona ke isho nje ingoma lezi zamaZulu vele. Okay, hamba kakhulu khona njengoba ngisho nje bangibiza ngo love letter hayi ngiyamemeza iyasho kuze kusemnyango njengoba nje ngibona ngihleli la angilalanga ngiphuma nje ecampini bengingalele bekuyovuma ingoma nje nakhona ngaphinde ngabuya ke mina ngiyisosha ke nokuyitshela nje ukuthi isosha ifele emsebenzini. Yes. So ngiyayifundisa ukuthi if ufika isimo sokuthi kumele ngingalali ngihambe ngiyesamwe kumele ngiye lapho ngoba ngelinye ilanga ngiyothola mhlawumbe umsebenzi oyongifaka kulobu mzima lobo ukuthi akulala ukuthi akulala kuyomele ngiwuthathe ngathi ngoba bese ufilanga yabo ngiluze kanjalo. So kube into kanjalo nje ngomculo even manje ke njengoba ngisho ukuthi ngihamba kakhulu ingoma ngicula khona kakhulu ngiyaziwa. Yeah, into kanjalo nje. Alright, ngicela usitshele ngale ngoma le yakho eqeda kuphuma ke. Ingoma yami eqeda kuphuma njengoba besikhona la eMarket Theatre besidlala basinikeza lokho okuncane abasinike khona ngathi cha uNkulunkulu emuhle njalo ake ngithathe lokho esengikutholile ngithi ukuthi ekhaya ngiyobabona ngahamba ngifika vele ngalanda umngane nami omunye wabo laba engikhule nabo uAyanda wakangibe ayakuyena ngile ngimtshela ngithi hayi ngiyeza lapha eThekwini mfana ngizokubona ngizokubona wathi hayi kulungile mfethu semasifika wathi hayi asambise studio. Okay, khona vele umfethu abasebenzisana naye ngaleyo bambiza ngo A+ yeah A+ sonke inkundla zokuxhumana safika khona wathi hayi besingazi next ukuthi yokwenzani senje sine idea masifika kuyena sathi hayi masizokwenza lento le sifuna ukwenza into engazi ukuthi ilaba ingoma zeweather soil sifuna ukwenza nje acapella sifuna ukwenza ingoma. Wathi hayi okay asiyenzeni sayenza ingoma ithathe nje usuku eli1. Nitheni usuke lapha eJoburg ungayazi wena ukuthi like ungena idea ukuthi nizokwenza into kanje then nazohlangana na decider. Yeah, naye bengena idea njengoba ngisho mawe artist yonke into iyayifikela besihleli kanje lapha estudio ngibhala iverse la efonini yami ngile hleka bathumi iverse sangena ngashaya lapho line wami wangena uba for show line wakhe yahlangana ingoma ngayifaka ngepoet sayithi hleka yahlangana ingoma enihlangene hayi ihlangene kakhulu cha kube into nje kanjalo
ukuthi nami ingijabulise kakhulu. Oh hlena. Ngijabulise. Because kuyigcineni into makuye yakho yakho. Yeah, igcineni into makuyakho nanokuthi sayitshela sathi sifuna ukuthi lento yethu esinayo iqhubeke Imali ingapheli emoyeni. Yeah, ingapheleli la nanoma kuthiwa kwenzakalani makukhona overright kunomunye asilekelelane sihlangabezane lapho iyo into engakhula ngibatshela yona sinethemba layo. Kodwa kancane siyazama ukwenza lokho njengoba sesiqalile usho ukukhulu because ngahlukana nabo 2022 njengoba bengibabona nje kulonyaka. Yabo bese kuyisikhathi manje senihlangana futhi kwavesene kwaba khona la connection. Yes, isakhona nje le yanto bese simo yamunye njengoba bake bathi abadala mawukhula mawufuna ukuba yiphoyisa hamba namaphoyisa. Okay. Mawufuna ukuba yisosha hamba namasosha ngeke ukuthi ufuna ukuba yisosha uhambe nodokotela. Yeah, uzokhuluma uya understand asihlangani. So ngamshiya lento engiyiyona naye wangishiya lento ayimina njengamanje. So siyafana simoya munye mina naye senza nje into eone even today. Wow. Yeah. Wow. All right. Kune group yabantwana oyihlanganisileyo ngiyangibona lapha yana ukuthi kuyasetshenzwa ngicela usitshele ngayo futhi. I-Future Leaders. Yeah, it's Future Leaders. Future Leaders. Lelo gama lelo futhi nalo lisuka le eThekwini njengoba ngisho ukuthi from music bona labo ayanda laba kade ngicula nabo ngabatshela ngathi igama la le group yami le Future Leaders. So ngithe mangifika ngapha ngajoyina iDoronkopo. Empilweni kuba nezimo zakhona ke mina abantu yabona kuba nezinto zakhona njengokuthi abanye abantu kwesinye isikhathi bakibe bafuna ukwenzani ukudla amandla omunye umuntu. Yes. Yabo but ke lokho akusile icala mhlawumbe abanye abantu nabo indlela leyo badalelwe lokho. Yes. Mina ngi-understanding ukuthi la empilweni yonke into eyenzakalayo beyidaliwe ayikho into wrong. Yeah, it's fine mayenzakala izodlula right. Ayenzakale ithelisina ngithi siyafunda. Yeah, futhi safika yonke into seyidaliwe ingeke sisayishintsha. Yes. Ngahamba nayo iDoronkopo kwakhona la isijoin yakho kwakhona lesiyodlala khona kwiGomeki. Lapha yana bahamba ngaphandle kwami bangishiya mina. Kanti vele nami nguzwile lwamdlalo uzoba khona uzoba la eSoweto Theatre. Okay. Yeah, umdlalo wakho kuyiGomeki yayihostile. Ngagcine ngihambile ke nami ngihambele nje ngingedwa. Wait, ngicela ukudisturba kancane. Bayahamba ni group ne? Yeah, si group bahamba. So bayahamba bona abakutshelanga. Abangitshelanga. Beku rehearswa before nihamba. Bekunama Sithi berehearsa bona ngoba mina konke nje naloko bengingakwazi yabona. Okay. Bahamba ke ngaphandle kwami. Shuthi vele abanye abantu bazokudlela umona mabibona into endlekweni. Yeah, but then like if we were to yabo why ngimeni ukuthi ngikhale mawina. Yabo. So safike sadlala ngahlangana nabo ngathi hayi umdlalo omuhle uzoqhubeka. Sadlala ngene stage ngenze ngidume ngakho ngawina ke lapha kweGomeki. Uthini wena butami? Bahambile bakushiya, right? And then when I was hambela ngahambela ngiwani ngabathi wabafika lapha yana wafike wabajoin. Ngafika ngayijoinela nami ngegama lami. All right. I love that. Injalo ke ngafike ngayijoinela nami. I love that. So uzokhompyutha? Yeah. Okay. Ukhompyutha ke manje. Umdlalo omuhle uzoqhubeka vele obviously induku izokhala. Kahle nje. Yasho ke induku yabakhalela induku. Yeah, ziyakhala mama ziyakhala. Okay. Yeah, mama ubheke nami kusuke samele ujime. Noma ngathiwa siyazi ukuthi udume kangakanani so kumele ujime ngoba cha mase ngifikile ngiyakwazi nje ukubukisa komuntu. All right. Kahle nje. Safike sadlala ngawina ke kanjalo kwiGomeki kwaba khona lokho ekukhiphayo. iGomeki vele ijwayele ukwenza kanjalo kuba khona lokho ekukhiphayo. Ngesizathu ukuthi ngangihambele ngiyi-one and iGomeki kuyagcwala ngoba vele kusuke kuyinto enemali and futhi uma ujoina ukhipha imali izinto kanjalo. Kwaqala kakhulu ama results kwaze kwaphoqeka ukuthi aphume ebusuku. Mina ke ngavele ngagibela ngawashiya phakathi imidlalo before ama results ephuma. Aphuma ke ama results shuthi ngawina ke ngingazi. Okay. Yabo phela sengikha manje angazi. Ngeza umntana kithi uyo wangena aqala kulokhuzana ku Facebook lapha kwi-page labo. Wabheka wabona ukuthi hayibo ngiwinile. Wathi hayibo bhuti wami uwinile iGomeki ijwayele ukuhlanganisa idrama nepoetry. Ijwayele nje ukuyihlanganisa.
wathi hayi bubhuti wami uwinile ngathi yini ngathi mangithi ngiyabheka vele hayi ngonile Okay. hayi bayabhalile lapha ukuthi ngiphumile Kubhalwe ku-page lobo bani le le Gomeki. Gomeki Okay. kumele ukuthi ngiyolanda izinto zami hawo okay sahleli ke kanjalo qhamuke yedwa wabo wakubona laba Yeah, azisheke. afika Azikhaleke afika manje. athi seniwinile lapha Okay. ndisithathelile izinto zakho hawo Bantu yobanika manje. I mean like really. I mean like yeah okay hawo alright mpim hayi vele waphethe namamedali Letha ke awami ngigcineni but then why ekuwe? okay ya vele kubhaliwe nama prizes manje imali hayi imali izongena kuphi bathe bazoyifaka hayi bo okay ngiyakubona ke ngifika mase bemele bangeze imali yami bangitshela ukuthi cha sizokunikeza i10,000 and then i5,000 izoyibamba as igroup ngathi kahleni ke madoda wethi nina nambile ngaphandle kwami nangangitshela lutho nahamba nakhesa ukuthi nina niyozimela nodwa and then manje seni expect ukuthatha lokho ongokwami ukuthi mina bengiyoyisebenzela ngingedwa Ningangazi nokuthi ngiyaya lapha yana come on. like ningazi lutho ngami hayi kwaba into kanjalo ke kwaba yiyona ke lonto le So imali lena butami ingena kuphi lapha isingena kubona phela angithi bona bavele bafaka imininingwane yabo ungazi nami ngaphambi kokuthi bangitshele mina yabona shuthi abaphumelelanga ngeke khona yimo angithi bakushiyile. hayi ngabatshela ngathi akasonisilima phela uzomthola vele ngathatha ngokwami ke shuthi saxawaniswa ilonto ukuthi angibanikezanga next yasuka lapho ke indaba ye-future leaders ngathi hayi since ke senikhetha ukuyiqelela nami ngizonibonisa ukuthi lento yenziwa kanjani badonsa nje abantwana abancane kade bengazi lutho bebengekho nakubona ukhona oyedwa wabo uNkosinathi uyi-best friend yami kakhulu okade nabo naye ngenxa yalezo izathu ezokuthi mhlambe emakudlalwa bebenganikezwa lutho lezo zinto lezi kanjalo wathi hayi Simphiwe ngiyavumelana nawe awuyiqale into ofuna ukuyiqala mina ngizokuseka ngizoba ngokuqala ozoba nawe ngathi hayi kulungile mfanami sayenza sabafuna abantwana bavele nje baqhamuka ngazi nami kwenzakalani uNkulunkulu mayefuna ukwenza into yakhe kahle nje kahle baqhamuka abantwana abantwana ngabafundisa ngestage ngabatshela abantwana ngabatshela ngalolu lwazi lami enginalo nami ngathi abantwana bami iTP Voice ya hosta ehosteni kwayo beyenza ilokhuzana iStop GBV ngashayela abanye abantwana bami story se-Stop GBV ngathi hayi nizohamba niyongena stage nikhululeke ningasabi lutho nini into ebalekile ningabheki iaudience unibheke nje la emakhanda abo nibabhekele phezulu manje ba-actela so that ningeke nikwazi ukuza niphume kwi-character because bebeqala almost bonke ukungena stage bekuyena nje uNkosinathi umuntu ngathi mina hayi mina ngizongena kwi-drama mina ngizongena ngiyi-one lapha kwi-poetry ngifuna nje ukubona hayi bangena abantwana bami bayishaya into yabo benza exactly ngibafundise nakhona baphuma stage ngangena nami hayi aphuma ama-results first time ngangibuya kwi-overall winner le egcine ukuthi seyisele ngakubona vele yona ngithe hayi angeke ngize ngiyithathe yabo anginandaba akusali uzoyiqalela okwami kabusha first time lapha abantwana bami beqeda ukuperforma ngayiqukula i-overall winner bakho abantu bakho bakhona khona la bengikompetha nabo yes competition ini-one phela yakhona la endaweni almost ukuthi abanye abantu abasuka le kozola komndeni nabo bazojoyina ngapha eSneak Park competition i-one hayi ngabagibele emakhanda bonke overall win abantwana bami beqala ngene stage first time asayiqukule hayi kusuka emva kwaloko ke bekuzenzakalela bona number 1 manje lento lena ngifuna ukuthi ngiqale last year if I'm not mistaken usaqala unyaka nginama trophy ayi13 njengamanje khona is14 engiqeda ukuyithola khona la kwiGomeki ngiyacabanga ukuthi benikhona yes is14 nje le yakulonyaka entsha engiyitholele yona nje nawo umdlalo omuhle ngihlale ngibatshela ngithi hayi umdlalo omuhle bafowethu ningayithathi ngeinhliziyo yeah umuntu akenze lokakufundile abantwana bami njalo mabengena stage nje benze njalo bayabulala hayi bayabulala bayawina mhlawumbe ngingasho nje sino number 1 abangaki mhlawumbe unumber 2 uyi1 number 2 nakhona futhi awunafe number 2 wakhona bathi mabeqeda kunginika bangitshela ukuthi wena uwina njalo awukudedela abanye abantu no ways hayi ngiyakutshela ke good mosimele ukuthi yenzeni ngiyabatshela ukuthi okay bafuthi why ningayenze something at least nizame ukungiphakamisa ekutheni kulento engiyenzayo
or ke mawukuthi na host nisitshela ukuthi wena sicela ukuthi ungangeni kwe competition sizonibekela something yini or nizoba nje entertainment like something because ngale nkathi bengidlisa ngibe mina ngiwinile bangiqeda amandla baqeda amandla baqeda nabantwana bakho futhi amandla kuzobe ngazuthi mina khona iphutha elikhona kanti anginaphutha just that kumele ukuthi udede labanye yini yona lonto leyo mangwinile kumele ngiwini yabona it doesn't make sense bro hayi baningi ngibashayile baningi abanye bangazi nje namanje sihamba nabo imidlalo abanye sesijwayele sesiyazwana sebeze bangijabulela mangikhona bathi hayi hey yazi uthando enginikezwe abantu ngalento yami engenzayo epoetry futhi kakhulu manje mangihamba ngiyoperforma njengoba ngihlale ngiza la eJozi ngiza kuphi nokubhalelwa abantu ngokuhlukana kwama group bathi hayi sifuna ukuzobuka wena nje uperforma nini uhlena bathu sifuna nje ukuzobuka iperformance yakho ngathi hayi like kusho ukukhulu kakhulu kumina lento ekuthini ke isuke lapho kodwa kahle yona yonke yaze yafika esikhathini sokuthi isafikile kulonyaka nje abantwana bami ngisaphumuzile emabizo oqala futhi ukureheza ukuthi nje bengiplane ukuthi kulonyaka sivele siqale ngile ngibashoot ama episode abo ngiba create something ngibafakile page-ini kube ukuthi bayayeka vele lama competition i-competition esihambayo kube ukuthi i-competition ethe ukucaca because lawa akhona lapha eKasi sesinqena kona lokho ukuthi manje sodliwa ngisho nibe ningadliwanga exactly sinqena kona lokho ngibatshelile ngathi discourage especially ke abantwana ngeke ba understand ngoba phela abantwana ngeke ba understand abantwana ngisho nabathatha amanje bayazi ukuthi thina hlale sitshela usewethu ukuthi masifika lapha siyowina sifuna ukuwina yeah so mabezobuya bengawinanga ke manje like, bazoba nalanto leyo ukuthi asiwinanga phinde baye bangawini uthi ubatshela ukuthi hayi kuthi sidede labanye abasoze ba understand nami futhi ngeke ngalonyanga ngibatshelile ngathi ngifuna sishutheni guys tontoni swayeka ama competition athi hayi siyasifuna ukwayeka bazoba ngazi ukuthi manje siyabasaba ngithi mina hayi anenzela abanye abantu la senzela thina so khohlwana ibona bona bayibuza ukuthi future leaders yathula kangaka yenzani icabangani kanti sikhona nje niphezulu kwenyilo yes siphezulu kwelinye iqhinga la kulonyaka ukuthi sezizinto ngokuhlukile because egcineni labantwana njengoba beactor abanye vele bayafunda esikhathini esiningi yazi abanye nokuthi mangibabuka khona nje ekuthiwa aphile lo mntwana wenza grade 7 kodwa yabo kuba umama hayi khohlwa uba umama nje uvele nje umbone nje ukuthi yabo lo seka ugogo nokuba ugogo sekafuna ukudlulela seka ulo mama lo sekemdala yaphila ungathi uyabona ama production amaningi futhi akhona lapha eKasi ayamfuni koyukuthi ngiyazi amthole ke ngoba uyasho ukuthi mina ngifuture leaders exactly mele bazazi ukuthi basuka kuphi so into kanjalo nje iyaphila kubona lento uyabona ukuthi ngelinye ilanga abanye yobayisa good so it is why kumele ngibaqalise la ngibashuthe lezi zinto engibashutha zona ngibafake maybe bakhona abantu abayobathanda bafise ukuthi babasondeze eduze ngelinye ilanga ngoba ngihlale ngibatshela ukuthi abantu abama nginifundisela ukuthi nini niphelela kulama competition nginifundisela ukuthi makufika into enhle ebetter nikwazi ukuthi niqhubeke yes nibatshele phambili ukuthi cha suke ezandleni zamalusi wemani nawe umbone lapha eTV ukuthi hayi lo product yami le mase ngivela ku TV nami lapha sebengibukela nami lapha ku YouTube kuyosho ukukhulu sengithi hawu kodwa Nkosi yami umntana ami ozokhuluma kahle ngami yemani leyo nto nje into kanjalo all right now that usebenza nabantwana because ngibabonile labantwana lo sebenza baningi usebenza nalabantwana laba abaningi and then ikhona into eyenzayo besides ukuthi like besides iart ukhona umsebenzi like i9 bathi 9 to 6 yeah 9 to 6 njengoba ngishilo ukuthi benginami ngikhona kule industry acting so khambe kwahamba kwafika abanye nje umfowethu wangibona ngalento engiyenzayo wathi yazi ukuthi lapha ekhaya bane production bayibiza Shaqonda production isebenza ngeincwadi zesiZulu saka matric matriculation ama grade 12 nje mengakubalela nje zona icala kaliboli umshado bengithi lizokuna impi yabomdabu isethunjini lezo ncwadi nje so siyazi actor siyayifunda impi yabomdabu
yonke bese singena stage siya-actor. Sisebenza kakhulu ngama-matric. Ama-matric anobhuka incwadi ngayi-1 80 rand. Thola ukuthi isikole sala sizobhuka u-matric yonke nje mhlawumbe bayi-20 bazobhuka mhlawumbe incwadi icala kalibuni. Bese sijwayele ukusebenzisa eMorris-ke kakhulu isikole. eMorris siye khona eholweni la khona bangena abantwana abahlale basibukele lapha e-stage seba-actela yonke into esencwadini kube lula ukuthi bayi-understand because abanye abantwana asifani. Umuntu uma umfundela nokuyibukela into uyi-understanda kangcono. Kuyicala kaliboni zonke nje almost isizenzayo. So ngathi uwona umsebenzi engibhizi ngawo loyo njengamanje. Still usesekwi-art not ukuthi uyahamba uyobheka amagwinya or something. Ngisakuyona nje ngithole nje lento le engiyifisayo ekade ngifuna. Yes. Ukuthi ke khona uma ufika bayasho nje ukuthi cha la ilo ukusebenza futhi kwakhona awungoni ukusebenza everyday. Uyazi ukuthi u-matric masuzoqala ukubhala u-term 1 kwamele bayifunde le ncwadi le. Kwamele yila khona esiqala khona mhlawumbe ukusebenza. Kuyenzeka kube khona isizini edry, kuyenzeka kube khona lelo langa lo kube ukuthi nje makukhona mhlawumbe okuvelayo. Mhlawumbe sike sithi naba laba kuyilukhuzana kwisithi abayangifuni nayi contract bathi hayi uzohlala nje ube permanent. Yes. Ngizowuthatha lo msebenzi loyo. Yabo ngobani nabo bakubambela ukuthi udlule ukwazi ukuthola okungcono. Since nabo besazama kodwa nje sekuyi-production esikhulile kakhulu ngoba seyiyahamba kakhulu indawo. Seyiyahamba unyaka wesi-11 lo beyenza bona. Mina ngize noma ngiqale kulo nyaka kahle kodwa kade bekhona sebeyenzile lento izikole eziningi ziyabazi bayihambile bayenza. Kumnandi kakhulu ikhaya nje elifudumele. Wow. So kuyenzakalani ngesikole niyahamba niyo performa kuleso sikole leso then do they pay you? Yes, isikole njengoba ngisho ukuthi 80 rand encwadi ngayinye abantwana mhlawumbe bakhipha ama-80 rand ecala kaliboli and then uthisha sezoxhumana nomphathi wethu ke abalokhuze then sihamba siyodlala then masiqedile siyakuthola esikutholayo. Manhleni. So kulabantwana laba ke manje la onabo uthekini konje future leaders usizwa nayiyo because obvious makumele ukuthi nigibelile niyo performer for instance eJoburg Theatre kumele ukuthi ni ukhiphile from your pocket nihambe no performer. Kumele ishaqonda enye group eseceleni kodwa ke njengoba ngishilo ukuthi kusekhaya baba wami makukhona khona nje la kade abantwana abamade ngiyobenzela khona something ngibakhiphile nje ngithi hayi abahambe bayodla bayijabulise ngento esesenzile imisebenzi yethu nje emihle esesenzile. Ubaba wangisiza kakhulu ngetransport lapho athi hayi ngizoyikhipha imoto ukuthi nikwazi ukuhamba niye khona lapho. Kodwa ke almost kwi-future leaders whatever engiyenzayo ngizimele akekho mhlawumbe ngazuthi ukhona umuntu onjani ongisizayo or engibambisene naye ngizibambisele nje ngingedwa. Ngavule igroup yabazali ku-WhatsApp ngavula igroup yabantwana abazali ngenzela ukuba-update abazali ngayo yonke into esizoyenza manje. Sihambile nomntwana or sizohamba nomntwana or sesiphumile kwi-practice nomntwana or ngiyabadinga abantwana ngalesikhathi and then abantwana sikhuluma lokho esikukhulumayo ngakhona ngapha into nje kanjalo ngibambisene nabo kanjalo. Kumnandi nje ngoba ngithanda futhi ukuthi bancane bayalalela mangithi abenze kanje bayenza kanje. Akusiyingundo ezokutshela. Uyabona ukuthi bayikhathalele nalento abayenzayo. Bayayithanda. Bahlale be-early. Yabo bahlale be-early noma bangihlupha lokho nje okumnandi. Sengijwayele nami. Yabo sengibajwayele like sekumnandi kakhulu. Kumnandi nje khona amahlanya wakhona bokiya bodona bonanzi bayayihlanyela nje bonke. Uyabona ukuthi bathi ngabantwana bakhe balento lokudelelwa ngumntana wakhe yabona ukuthi leyo uhleke nawe yabo. Sometimes ngisho umkwateli uzungane nokumshaya akuhlekise like yazi into nje kanjalo. So ubondile sekunalandi sekumnandi kakhulu. Sekumnandi kakhulu iloko nje ngiyimele kakhulu lapha kwi-future leaders uxhaso nje hayi alukho shame ngoba ke since sikhona thina besingakaze nje sa create something yizo. But kulonyaka bengifisa bengiplanile ukuthi ngizokhipha iphakethe lami ngenze something ngihost event nje ezoba nkulu. Ngibatshelile ukuthi mhlawumbe ngizobenzela nje noma imali ngifuna ukubenzela into ehlukile ngibabonisa ukuthi
lento yenziwa kanjani because hayi bazenza angisho ukuthi bazenza kabi or ngiphikisana nabo kodwa mina ngifuna ukubabonisa ukuzenza lento yenziwa since wena ke uthanda ukuzenzela izinto zakho i-understand yakho izoba unique ihluke and then ihluke nje kube umdlalo omuhle nje noma ngabanikeza nemali yami futhi ngithi hayi ngizodlalela imali enikompethele yona kuhluke nje kube umdlalo omuhle ozoba mkhulu nje kube into nabo abazobe beqala nokuyibona iyo ke into ade ngifisa ukuyenza kulonyaka ukuthi nini kanjani kodwa ke yona kuzozivelela because izinto ziyayenzakala yona ayindlela izophuma manje ngathi bengayenzakala ngiyifuna kakhulu nani ngiyanifuna khona obvious ngiyifuna ngoba ama special guest wami nje mhlambe nobe nama judge wami ngoba ke isikhathi esiningi bayahlupha lapha ekhasi banovele bahambe nje bayithathela ugogo kusiyami oyigijimelayo bathi gogo sicela ukuthi uyoba ijaji ugogo mhlawumbe gijima ukuyagijima uhlangana kuphi ke manje nale nokugijima uhlangana izinto ezibile engafani kusiyami uyithethe nje umuntu ohlala ehlalela estradini uthi akazi ujaji acting uzojaja wazini esazopheka okanye esazogijima uzojaja ini yani uzojaja ini lokhuzana ekhulume ithi team nuts team mhlawumbe uniform ngifaka nje uniform and then sikhuluma mhlawumbe ngani sikhuluma mhlawumbe ngamalungelo okay afike umuntu ni akhulume ngawo amalungelo kahle angiphiki thola ukuthi akayigqokanga ini uniform ngifike mina ngikhulume ngamalungelo ngifakeni uniform shuthi mina sengidliwe ngifake yonke into ephelele ngenze kahle nami nangishayela izandla cha ngeke bafuthi iqiniso shuthi alikho emhlabeni alikho vele alikho yabo kuba into kanjalo because kulezi zinto lezi kukhona umahluko omkhulu ukuthi wena iattire awuyifakanga shuthi amamakha akho asenjani asehlile ukuthi khona le kushoda before nje uperform ama marks wakho sewehlile nakwi performance yakho manje siyasibona hayi siyasibona zona kodwa ke it is what it is hayi ngeke sikushintshe so buka nje sihleke kancane sithi mina ngisho nginenye inhliziyo ngiyabheka nje angikhulumi kakhulu ngihleke ngiyalela lihlo lela ngithi ngiphume lapho uzitshela ukuthi no bekufanele ukuthi kube nje so let's move on futhi londa ngikhuluma nabo ngikhuluma nami yeah ngikhuluma nami bona ba right bayitshela ukuthi right ba right okay ngoba mawuzobatshela bazothi ungcono ucabanga ukuthi uyazi kakhulu bazothi ungcono kanti vele ngcono but awufuna utshelwa yibo ukuthi uzakutshela yibo mina ngiyazazi nala ekhaya nje ishaqonta sengifikile njengoba ngisho ishaqonta phela nakhona siya actor yabona senze acting njengoba senze acting show iningi vele lento liyayazi yabo futhi nakhona njengoba sengifikile not like ukuthi noma ngifika bonke bazongijabulela bazothi hey yabona so abanye bazoba nalowo nto le noma bengebayiveza but empilweni bevona ukubaprove abantu ukuthi mina ngilento engiyiyo ngishintsha phela nje noma uyithanda noma ungayithandi ujwayele kuthiwa uyoza uchithe no sowugayile uyoza uchithe into kanjalo nje into engeke uzoyishintshe umuntu uma ilento eyiyona ilento eyona ngeke uzomshintshe right umamukela nje njalo kuphela all right okay since kule industry for a long time like futhi ngithanda nawe ukuthi awukho entweni eyi-one like ukwi-art like kuhlangahlangene kukhona izinto okhile wafacana nazo khona ama-challenges okhile wafacana nazo maningi ngifuna nje ukuqala la engiphuma khona yabona njengoba ngishilo ngiqala ngathi uNkulunkulu uyakwazi ukuthatha into engelutho ayenze utho bathini uthatha usemnyango ambeke emsamo athatha usemsamo ambeke emnyango la engiphuma khona kuqala kube nzima kakhulu akubanga lula kodwa ke ngibe nalento yokuyitshela ukuthi umuntu empilweni uyazazi ukuthi usifiselana and nakho konke obhekene nakho akusho ukuthi ngithema ngifika la eGoli ngabona intsha ukuthi mayibhekene nezinto eziningi abanye bacabanga ukuyibulala abanye bahlile ekhaya abavizela abanye abantu kuyitatus man into yakhe ifihle man yazi noma ngathiwa ibuphi umzima obhekene nabo bucine kuwena ukukhulume noNkulunkulu kuqine edolo or ube nomuntu loyo omethembayo oyokwazi ukuthi ukhulume nazo zonke izinto ungasitsheli sonke yabo ungasitsheli sonke because mina ngizokuhleka ngithi uyalayeka yes injalo nje angeke senze nani sikuthande sonke maningi ama challenges engibhekene nawo kakhulu njengoba nje ngisho ukuthi ngila ngikhona kubanga lula
nakhona emuva la engisuka khona bekungekho lula kodwa bengitshela ukuthi ngihlulekile namhlanje kusasa ngizoqala kumele phansi uvuke ngivuke ngoba kubamba izingelayo kanti nelibambile lidube iyona esuke ligijimisela kakhulu exactly yabona angeke ulukhuza ubambe nje something ngiyifikele into kwena unike izandla ukuthi hayi ngifuna ukwenza izinkondlo ngilebele ngihlele kanje phansi kuzomela ngenzeni ngisukume ngihambe ngilapha noma ngathiwa ngifike ngalukhuza kuzobuya yazi njengoba ngisho i-challenge lokuqala yaba buhlungu kakhulu kumina bengikhona la eGoli angisakhumbuli muphi unyaka if I'm not mistaken 2023 bekunama audition la kwi-Black Brain okay ngafika lapha lawe lichuye beyindo kwamampela besuka kuphi abantu bekuphi abanye belele khona la abanye belele khona bezuvukela khona hayi ngafika ke mina ngafika nje ngalo usuku lolo ngingazi ngathi hayi uNkulunkulu wami ngihamba mina nyalapha mangifika ngayithola nje nami sengibona abafethu engibaziyo ngayibona sengikulayini angena ngathi hayi madoda nginifisela inhlanhla nonke asiboneni ngangena phakathi bayi ngathi hayi ngaqhubeka ungene uye ngaphakathi hayi vele masunga phakathi busuthathiwe ngoba khona amaforms engiwagcwalisayo ke ngenxa yokuthi lapha ngalesa sikhathi impilo bisanzima kakhulu bekungekho bekade kungena kumina kuzokwenza mhlawumbe ngigibela ngaleso sikhathi ngize mangidingakala la yiyo leyo nto iyagcina ekuthenini ngilahlekelwe yilethuba oh manhle ngento nje yazi kwababhlungu ngokuthi kungenamali yokugibela ukuya esethi yokugibela ngaleso sikhashana leso ukuthi mhlambe kwalahleka kanjalo yazi ngasho ukuthi hayi kodwa ke ake ngithi isikhathi sami kushuthi kuyeza kwaphunyuka nje sengikuphethe ngingene kwenye opportunity enkulu ngibabona sengihleli nabo bonke hayi bese ngihleli nabo ngibabona futhi nabo basho bathi hayi wena khona lento esibonayo kuwena embuya kude ngahluleka khona ke njengoba ngisho waphinde kwavela amanye ama-audition khona la eMarket Theatre beku music ke khona kuyila music la wakaSimba becula ilukhuzana ingoma lezo Mofasa ngangena nakhona bangithatha nakhona kwaba i-same thing oh no ngasho futhi ngathi hayi shuthi isikhathi sami asikafiki no hayi nakhona kwaba i-same thing nje ngoba amaforms akhona nje ngiloku nginayo nje la phezulu bese ihlalele nje bathi ke ngeke ngizini ngilandelela ngichaza usizi lwami laba abantu basemsebenzini bayazi bona bafuna abantu abakanjani bafuna lokhu nalokhu mina inkinga zami ukuthi ngibatshele zona ngeke kungisize ngalutho lokho abafuna inkinga zakho bafuna wena mina ukwenza iplan okwami ukuthi ngoba nami lento ngiyilangazelele I have to ukuthi ngenze iplan mhlawumbe kube ngangazi nje kwakumele ngitshele ukuthi cha kwamele ngilale ngapha eJozi ngifune nokusihlobo ngifune nomngane ngazi ukuthi at least ngiyawokha ngithi bathi ke bengingakobi khona lokho emqondweni bengisafika nami le eGoli ka ngisamusha bathi ke kodwa ke ngayitshela ukuthi maybe one day kuzofika mina ngilo muntu ongapheli kamandla izinto ezenzakalayo azinguyisi kodwa ke ziyangigqugquzela njengoba ngumbhali nje futhi ngihlale ngibhala ngigqugquzela abanye abantu nami ngihlale ngiyitshela ukuthi azini ngeke ngihlule lutho mangihlulekile ngizophinde ngizame futhi kancane kancane nenja iyawaqeda amanzi ngolimi ibele nje ishilo yabo so ukubekezela nje kuphela wona maningi ama-challenges kodwa ke ngihlale ngiyitshela ukuthi ngizosukuma ngiyicoshe into enjalo nanokuthi esikhathini esiningi abantu abakhulayo abantu abadlula emzimeni yabo uma ufuna ukukhula even nabanye nabasakhula namhlanje badlula kuphi emzimeni so akuyona ichoice leyo uzenzela yona it is a level of acceptance indlela nje esikhula ngayo engafani futhi ukuthi asisoze safana so ukwamukela nje isimo sokubhekene naso ngaleso sikhathi futhi makukhona okuhle sekuvela angisho ukuthi sengiphumelele njengamanje or sengi-right kodwa ngiyabona ukuthi lokhulu ushintsho something efikile ngisangikuyitshela nami ukuthi cha sengiyiphethe lento le sekumina understand sekumina ukuthi kumele ngiyenze kanjani okay ayona seyifikile oh manhle hayi seyifikile ngathi kungavuleka kwenzakala izinto ngendlela so if you can be given a opportunity ukuthi okay nayi i-platform kake ube in charge ke manje angifuni ukuthi kwi-acting or kwi-music kuphela just kwi-industry iyonke
kuthiwe yiba in charge, yenza ke manje ushintsho, lungisa, u-ede, useparate some of the things. Yini into ongayenza? Okokuqala nje engingakwenza ake ngikhulume nge-snack park, indawo engisuka kuyona. Yeah. Snack park ngathini asixhaswanga lapha thina sama hectares or yonke lento le, alukho uxhaso ngathi. So nalabo abakwazi ukuhosta yibo asebenolwazi, sebekhona kulezi zinto zama-NPO wala zonke lezi zinto lezi, sebenama connection futhi, yabo laba sebekwazi ukuhosta njengabo nje uTP Voice, oDoron Kopu, labo Themba Foundation, labo nalabo. So but at the end of the day alukho uxhaso. Mangase ngithole ithuba elikanjalo, ngiyacabanga ukuthi kukhona okuningi nje okuhle engingabenzela kona noshintsho. Okokuqala nje njengami ngikhulume nje ngabantwana bami. Abantwana bami siyareheza, asinayo indawo esirehezela kuyona evalekile. Makunetha kuphoqela ukuthi abantwana bami basingarehezi Because ngoba suke singaphandle, suke sike eparkini, sebenzisa nje indawo noba ubaba loya wepaki wasivumela nje kahle ukuthi isebenzisa ngoba vele ufisela vele abantwana nabo izinto e-right. Oh, nirehesela into eparkini? Sirehezela nje eparkini nabantwana bami. Mhlawumbe kube ukuthi mawukuthi ngifuna ukubarehezisa isitory eserious mhlawumbe siyokhombisa ngaso, ngiyabatshela ukuthi cha, angenikekelele ngapha ekhaya endlini ngibone ukuthi la e-dining room sibhadanisa kanjani, sisoreheza sikhona kahle, omunye ehleli la esofeni, omunye ehleli khona la, sireheze sisukume senza ama-actions, i-stage vele bese okuningi sebeyakwazi. So iyona ndlela le senza ngayo. Abanye nje ngazama nje ukuthi sinanehholo ke. Hey, angifune nokukhuluma kuzothiwa ufikile lo mfana we-podcast wakhuluma ngathi sinanehholo, kodwa ke angifuni ukukhuluma okuningi ngale ihholo, bayisebenzisa laba abalisebenzisayo, ngingazi ukuthi kanjani. Yabo, kodwa ke ngazama nami ukuchazela kathi kwamele wenze iletha, wenzeni, ngakwenza lokho, ngakhipha imali yami ephaketheni yayo yokugcina. Iletha yenzwa ngemali? Sengiyibhalisa phela lapha kwama-internet cafe. Okay. Ngakhipha nje leyo mali yami enganginayo, ngayenza leyo letha. Sinanamhlanje angazi ukuthi unyawo esingakhi lesilinde nje indawo, cause lapha eholweni beyikhona nje indawo yesikhala kwi-container ngale, bekuthi noma kunethi imvula beyingasitholi, besisebenzisa yona. Hayi ngingazi-ke ukuthi kwasukaphi, siyabuye sesizotshela ukuthi hayi akumelanga sisebenzisa le ndawo ngoba ngathi manje sicashile. Hawu, ngiyabatshela mina ukuthi sikhululekile la, yazi asinankinga se-right. Hayi kwathiwa hayi kumele nibhale iletha, sabona nje ukuthi nama-15 ton ngoba vele sabantu vele abanjalo, ezinye izinto kumele usheshe usibone. So hayi ngavele ngathi hayi it's fine man, sayelela kanjalo. Yeah, so luningi nje ushintsho engingalenza njengawo lawa ama-competition nje lapha ekhasi, izinto ey'ngekho, ukugqugquzela nje amakhono. Abaningi abantwana abanamakhono, kodwa-ke ekugcineni amakhono azophelela kuphi if ever sibhekiwe. Uma ningasinakile azophelela yonke la. lento enginayo izohamba nami ngokuhamba kwesikhathi, yenzeni ingishabalalele. Akusibona bonke abantu abanjengami abakwazi aba-hectare asebehamba i-theatre, asebehamba yini, abanye bakhona baphelele ey'koleni njengamanje. Badinga ukwazi ukuthi njengoba mina ngenza umculo, ukuze ngizoqhubeka nalento kumele ngiye kobani, kumele ngihlangane nobani, kumele ngixhumane nobani, ubani umuntu ophila nalezi zinto. Asinayo into ekanjalo lapha ekhaya, asinayo nje sidalo. Kwamele uzicabangele wena, kwamele kubona osisungulayo, kwamele kubona osisondeza kubantu. Uma kukhona into oyithanda yenziwa abanye abantu, kwamele kubona osisondelayo, uzobona phambili nakhona ukuthi kuhamba kanjani, ukuthi iqhubeka kanjani leyo nto leyo, uzoyibona phambili. So kuningi kakhulu, usho ukuthi ngakubala nje kwizinto kuyoshinelanga, kodwa nje ngaba ama-competition, iy'ndawo zokurekezela, ukuthi siqhubeke, abanye abantwana abakwazi ukugcina befikile ngapha ema-K Theatre, cause ama-K Theatre indawo e-right kakhulu. Usangafika nje namhlanje ubone something usho ukuthi hayi ngicela nami ukuzoperforma, bayakuvumela futhi, abakaze bakunqabele. Ngijwayele-ke mina, nami ngayijwayeza kanjalo, igoli nje ngayijwayeza ngayo ama-K Theatre ukuthi ngizole ngiyizulela ngakhona iy'ndawo zami lezo. Ngayizula yonke le ndlela le, ngayizula yonke le ndlela le, ngabona ngahamba uma kukhona izinto ngikhuluma, uma ngingenako ngitshela umama ngithi mama ungizamela ngemali nakho igoli kuthiwa kunento ethile and ngi-aplayile, ngenzeni, ngihambe nami kanjalo, ngiqale kanjalo nami okwaziwa le ngiy'ncengela nje, akekho mhlawumbe umuntu engazi ukuthi hayi kuthe sengiphiwe isukuma uye kuphi.
ngisukumele mina nabakhona endlini manje namhlanje umama mhlanga lapha yibo bangisupporta phezu kwento abafike vele sengiyenza ngiqalile ukuthi nabo ngithe day 1 ngibatshela bathi hayi uyaperforma sihlale sibezwe abanye angithi egroupini eshaqonda nabo abanye bayaperform sihlale sibezwe abantu bayaperform manje nitholani nenzani kanti sport leyo nto thina ukuthi it's not like kumele kube imali simple but lo trophy so certificate lo medal sibone ukuthi cha there's something okade uyoyenza yabo athi sport leyo nto lengathi hayi mina mama aningikhaphe nje kayi1 ngibone hayi bangikhaphile ke ngababonisa into ade ngiyoyenza hayi babuya bejabulile even today each and every performance engiyakuyo bahlale bengisupport bahlale besho ukuthi hayi sokukhapha makuyapi mawuyapi njengoba bengile futhi nasevali babehambe nami hlengibhekela so into kanjalo nje. Okay, alright, sisabonga kakhulu Hlena. Ingaba ikhona into ofuna ukuyishare nathi before we wrap it up? Yeah, engingakusho nje ngifuna ukudlulisa imessage kubantu abasha Okay, abangangami noma ngathuka emhlabeni wonke jikelele. Na imessage yenu bafowethu ningapheli amandla. Akazi wathi kuyobalula ke la empilweni kodwa ke ubona bonke umzima obhekana nabo kumele uzibambe esiqini. So ukuzibulala akusona isisombululo, ukwenzani akusona isisombululo. Isisombululo ukusukuma wenze wena lento oyifisayo. Mawuhluleka buza, mawufuna ukuya phambili futhi ehlisa ipride. yeah. Mawufuna ukuya phambili empilweni ehlisa nje ipride, ufunde ukuzithoba ukuze uyokwazi ukuthi uphumelele nangelinye ilanga. Njengoba sengishilo ke kubamba izingelayo bafowethu kanti nelibambile yeyona esuke igijimisa kakhulu. Ngiyabonga nendle uzwile. Right. Okay, angeke sikuvumele ukuthi uhambe lana ungasizwisanga. Anginandaba nginkondlo baba. Ufuna inkondlo? Inkondlo baba. Cha. Okwenkondlo singakwenza noma engayiphi indlela cause khona la khona la ekhoneni la Market Theatre. Kodwa sisiloku sikhona ke sibonge. Engasika nje nakho ukuthi abanye balibala izinkulumo ezisalemva kwabo mabeflathela. Mase ke balibala ukusiphendula. Bakhohlwa ukuthi ngenkathi uphendukela ukuphendula usuke uphendula umkhuleko wesitha esifisa ukubuyisela emuva. Impilo iyaphambili ngesizathu wena ungalibali ukuphendula nabantu abakhuluma ngawe ngoba bakhuluma nawe. All right, thank you so much for that. Ngizoyithatha ke manje ngiyayazi ukuthi izinkondlo deep kakhulu, very deep. Ngayithatha manje ngilalela the way isho ngakhona, but then like ngiyazi ukuthi there is a message esifihlile. Ithi kahle abanye abantu balibale izinkulumo ezikhulunywa abanye abantu. Mase balibala ukuphendula lento lo izikhulunywa abanye abantu, so ufuna uzomunye umuntu ekhuluma ngawe wena, so ufuna ukwenzani? Ufuna ukumphendula. Okay. Uyakhohlwa ukuthi wena ngale nkathi uphendula lo muntu uphendula umkhuleko wakhe. Umkhuleko wesithi sitha sakho kahle lesi sikhuluma ngawe wena ngale nkathi uphendula lo mkhuleko wakhe. No, angithi ngale nkathi umuntu ekhuluma ngawe usuke ekuxutha vele enzele ukuthi wenzeni ufuna attention. Wena ngale nkathi uphendula wena lo mkhuleko wakhe ufuna ukusitha akubuyisele emuva. Impilo yenzani? Impilo iyaphambili ngesizathu. Musu ukulibala abantu abakhuluma ngawe emuva ngoba bakhuluma ngawe. Abakhulumi nawe. Yeah, bakhuluma ngawe, bakhuluma. Bheka endleleni le uyihambayo. I knew very well ukuthi this is deeper than I thought. Hayi yona ilapho nje. So into umsebenzi wakho ukhona kuma socials? Umsebenzi wami njengoba ngisho nje ukuthi ukuxhasa belungekho into eziningi whatever ebengisayenza njengamanje. Zona zikhona engiyirecordayo ngizenzele angifuni nje uqamba manga. Akukho engikufakayo kuma social mhlawumbe ngaphandle mokuthi ngiyoperforma ngibuye ngikufake lokho. Umsebenzi wami ngiyazenzela few. Ngiyawenza nje ngikweperforma kahle isifiso sami ukuthi ngiact or manga actanga but ngiye kude nje ngalento le enginayo mina. So angifuni ukuvezela abanye abantu umsebenzi wami ukuthi uSimphiwe wenzani nini ngobani angakuphumeleli. Kunabantu asebephumelele ozothi umuzwe yenza lento le bese wena uthi kusasa mina lento ngiyithathe kuyena. Kanti abanye abantu njengoba ngisho ngathi kunabantu abayimbungu lempilweni abancela
igazi lomunye umuntu. Oh no. So ngisuke ngibalekela izinto ezikanjalo ubona umsebenzi wami ngingawuphost kodwa ikhona leyo naleyo engiyifakayo. Yeah. Ikhona leyo naleyo engiyifakayo. Alright. Okay, umuntu ofuna ukubona lezo ke ozipostile kuma socials wakho ngicela ukuthi ubaphe nalapho ofumaneka khona nalapho kunabantwana most obvious abakhona eKasi abangathanda ukusebenza ukuya lapha yana kulabantwana kwi-group yakho. Yes. So like ukuthi bangathola kanjani ke? Lapha ku TikTok uyabhala nje ukuthi Simphiwe Nhlanhla amagama amancane ngobese. Yeah. Ngizovela nje nomsebenzi wami uzovela nabantwana bamgcona bakhona khona lapho. Yes. And then ku Facebook uyabhala ukuthi lelo Dimpule incwadi yothando. Lelo Dimpule. Yebo. Incwadi yothando. Mhlawumbe ungawuliboni ulibona ngelinye ilanga. Yebo, incwadi yothando nakhona khona nje umsebenzi wami engufakayo but njengoba ngisho ukuthi hayi yonke. And then okuningi mawukuthi ufuna ukuyibona yonke imisebenzi yami sino WhatsApp sinani siyafoneleka na live njengoba nje ungibizile na uthi ngizohlala kanye nawe ufuna ukuyibona lento olebe uyibona lapha efonini nalo wayibona le kude ufuna ukuyibonela la eduze namhlanje. Exactly. Ungithola kule nombolo ethi 065 602 1739. Kanti ke abantwana bami sike Snake Park mina nabo Snake Park bahlukene ngama-block ke Snake Park soka ku block 1 block 1 bahlukene ngama-block kodwa ke isikhathi esiningi la isirezela khona sirezela block 2 Riverside Park. Alright. So ngicabanga ukuthi abantu abaningi abafisayo bangaxhumana nami nakhona ku TikTok ngoba ngibona ngazi ukuthi siyakwazi ukuxoxa nanomuntu lapha ku TikTok. Usu WhatsApp nje ku TikTok. Kahle nje. Ngala khona la. Ku YouTube. Ku YouTube bengingakayenzi izinto eziningi khona. Angibonanga izinto zakho ku YouTube. Ngicabanga ukuthi khona engikufakile but njengoba ngisho nje ukuthi angawukwenza izinto eziningi khona. Alright. Kodwa khona nje okuncane sengikufakile nakhona uSimphiwe Nhlanhla ngobese. Simphiwe Nhlanhla ngobese. Ku YouTube. Yeah, then na ku Instagram Simphiwe Nhlanhla ngobese. Alright. Oh, thank you so much. Thank you so much guys for ubanihlale nathi until size sibe lapha egqibeleni. We really appreciate you guys every day, even if andichongo but niboyazi into bana we appreciate you. Say appreciate isupport yenu. Ndiyayazi into bana ni stophe izinto zenu nahlala phansi nabukela. We appreciate you and we love you, believe me not. Let's catch up on our next episode. Until next time. Danko. Kwaqhuma ombayimbayi isiqhumaqhumane kwazamula iduku kwabezayo. Ku-June 16, 1976 kwaguqa amaqhawe nabo Hector Peterson. Lapha mami igazi kwageleza kwahlengezela umfula wesinyembezi eMzansi Afrika. Enganile mphefumulo eyakhishwa ngezidluzula imizimba ivalwe lesigodlweni sobandlululo. Ondle besibovu besiphuza inyongo. Methiwa amandla kwakumele sithi awabo ngoba phela lo mhlaba wethu kwavela kwaba ngowabo. Kunondle besikhanyilanga abafika eAfrika ngelinye ilanga. Banqunga umhlaba wethu bengawucelanga. Siyawufuna bekhona noTata uMadiba belwa. Phela ningaphandle ukuthi bambophe wayengumshaya isibhakela. Ingakho noma sebembopha waqalwa funqa sona isibhakela. Wabheka phezulu komkhulu kakhulu uNkulunkulu wathi amandla awethu. Izizwe engezethu kodwa amandla kwangasiwona wethu. Kodwa iqhalu ngoTata uMadiba laselibonile ukuthi ngesikhathi ezayo amandla kuyoba ngawethu. Ababembopha mina ngibuye ngiswele ngathi babelahleke lo mqondo ngoba bagcina ukuvalela umzimba ngaphakathi bashiya ngaphandle umqondo. Phela babengazi ukuthi uTata uMadiba ungqondo futhi usebenzisa nomqondo. Waqala abanye baze bathi uyophuma esogobile. Wavuma wathi yebo ngiyophuma sengigobile kodwa isimo sona sobe sesilungile. Sengiphetha izothi angiphethi nokuphila ukuphila angishiye mina ngoba phela ithinto izinkondlo ziyaphilisa. Lena imbongi ejulile uSimphiwe the poet. Oh, thank you man, thank you so much. Yabo. Oh, Bonga for you.